Umgcagco wesibili awunanyembezi. Eyinzizwa zikhala ngehubo. Awu suka madoda. Yabona mase kuthiwa umfowenu uselele. Bese idedela induna. Ithi insizwa zonke ayikhuphuke ziyolanda umfowenu. Bese ikweseka zingcinya la ngemuva. Senibheke etendeni seniyomlanda nomfundisi esewubusisile umsebenzi. Niza kancane lokhu nishaya imvunge nabafowenu. Elokhu ebusile umfowenu. Ethi njengoba nibaningi kanje nanje funani la sibona lento esivele like nathi sokhala like ngoba kunamali nje funani la sibona lento esivele like nathi sokhala like ngoba kunamali nje funani la sibona lento esivele like nathi sokhala like basuka kodadewenu baqashule phambili ezinye inkiya igiye kabeli kathathu ubuye ingene kusinsizwa sibamba kancane icupha ugunsu ibamba umancenca awusukaneni madoda esinye insizwa uyayibona lokho uyicula ibheke phansi iyabuya imndundu nemicabango ukuthi le nsizwa besigijima nayo awayisekho namhlanje sesiyoyithatha soyibeka kobandayo. Ayi madoda, kunzima kwamhlaba. Umfowenu nimphelezele ngendlela ebephila ngayo ngoba phela bebambe begushe bebukela bemasi nensizwa ibiye zimhaye kancane. Awusuka madoda, sesimpede sithi sahla sayifida isilima siyasima le mpuphu hlanu uhlikize sihlangane osale eqoqo lusigubha dansa luqede qede ke nyawo seke uthi umile lugcwasele emzini kaSuma akhala uthi umadonze lapho useyahamba umfowethu useyolala kobandayo asakhali lapho sekudlala ithombe ngemicabango ukuthi ayi kulungile sesidame simthatha sibuye simbeke simthathe siphinde simbeke. Umfundisi uza ngemuva uyabona naye ukuthi ayisengangaye manje ingane vele ibanjiwe kuthiwa ibiyele endlini ngoba sicathe sichathile amehlo abhejile abomva kaze silale vele indlu lokhu siqala ukuyakha phakathi kwamabili iphekwe induna ithi bamba kungena kuyena asimphethe asimlengisile simbekela igxalabeni emahlombe uhamba phezulu umfowethu wakithi phela akuzona idaka uphethwe sinsizwa. Awusibona lento esivele like nathi sokhala like baphuma anti baphuma odadewethu baqashule bakekisa vele umgcaco wokugcina namhlanje uyahamba umfowethu asophinde simbone. Ah suka awusolala insizwa umfowenu nimphelezele ngendlela abephila ngayo kodwa mekuwumfana obewugonisende lungile mphelezele ngale iBhayibheli.